I'm like, kwenze njani? Angazi. I've never had sex. Yeah. Angazi kwenzakalani. Yabo. So you're thinking maybe this is normal. Yabo. Angazi. Ngimbuza ukuthi sekwenzakalani manje ngabe yonke into ihamba kahle athi indaba ngimqambela amanga ngani. Mengithi ngiyabheka it's not like khona la ngeke ngaya khona ngahamba labangani bami ngangamtshela ngiqamba amanga ngani. Athi okay shuthi wena nabantu bakini niloko nosisi bakho lo nithi neyintombi anizona. I'm like osisi bami bafika kanjani ubuntombi bami bafika kanjani because manje now it's the time whereby ngizobreak khona akekho umuntu esengangalala naye. Hayi ugaya ngitshela ukuthi ayikho into engishoyo indlela azizwa ngayo uzwe ngazo ukuthi umphakathi wonke wasesigodini sangakithi seliphuma kumina. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nehleli no-Lungster. Namhlanje vashela udadewethu othi-ke naye ufisa uzosheshe esakhe isitori kule couch lesi esithanda ukuba nzima. Unjani? Ngiyaphila sisilungu njani? Ngiyaphila. Ngicela ababukeli emakhaya usho igama nokuthi uqhamuka kuphi. Okay, sanibona ababukeli emakhaya ngikhuluma noZandile la ngiqhamuka le eMpangeni. Qhamuka eMpangeni. Zandile, uZandile ubani? Njengoba mina ngingamazi uZandile awumchazi nje. One thing esengiyibona uthanda ukuhleka. Well, it's true ngiyathanda ukuhleka. Well, uZandile owesithathu kubo sizalwa samantombazane siba u5. Okay. So mina kule 5 ngiyintombazane yesithathu. So I would say kahle as much as magcine khona ekhaya kodwa bekuyimini uzinyo obulala kamama. Onipha nendawo nje. Nendawo kodwa indlela bebengithanda ngayo uma nobaba. So I felt like bekuyimini umagcina. So ekhaya nje abekho abafana umama nje wabusiswa amantombazane. Wabusiswa ngeenkomo zonke. Kuthiwa nje isibaya sogcwala. Sifiso bekuyileso unfortunately akwenzanga njengesifiso sethu because isikhula mina nosisi bami besihlezi nje sithi i-competition yethu ithini basically. So besithi masikhula sifuna ukuhamba ezinyathelweni zamama lapho khona umama wayigcina ke. Uma wakwazi ukugcina wahlala eyintombi wakwazi ukuhlangana nobaba lapho sena 23 khona. Oh yeah, so uma wahlangana wabe na 23 eyigcinile eyintombi baba ngafika ethulela intombi wafike wayishada nje ayinhle ayithanda ukuhleka nje yeah. So sathi nje sifuna ukuqhubeka lapho sihambe ezinyathelweni zamama sathi sifuna ukuyiphatha nathi kahle njengoba bami njengoba besayiphethe nje until kuze kufike la kufike khona. Okay ayingizwa kahle. So manje ke ngoba umabuye emendweni le awungixoxele ngobhutiki umyeni wakho nahlangana kanjani la kungibeke nje ukuthi nahlangana kanjani umuntu onjani. Okay umyeni wami ngahlangana naye sasiye esitolo. Sasesitolo it's more like a center ngoba kuyindawo yasemakhaya. Okay. So kwakuyisenta saseyona ngihamba nosisi bami ababili shothi sasiba u3 siyahamba nje sasothenga into zasendlini 9:18. Mesihamba hayi ubhuti isihlangana naye kwi-queue yokukhokha. Esitolo yes. Sihlangana nobhuti lapho ngimnakile angimazi phela mina nginakile ukuthi nginginakile nje lento esoyenza ukuthi siyakhokha siyaphuma siyahamba. Ayi kanti ubhuti shothi usinombolelayo ubhuti ayibike ke inkosi yami hayi nangempela ubhuti ayibike hayi lashelela ulimi uGayi ngamuza ayi nangempela sa exchange inamba no Gayi. Ayi kanti uwazana nobaba ubaba wayinduna yakhe. Oh okay. Yes, so ubaba ubeyinduna endaweni eyaziwa kakhulu nje nohloniphela ngomsebenzi wakhe bewenza obumuhle emphakathini. So bekulula ukuthi sazeke kubantu nje. Yeah. So manje ke ubhuti ke phela ingane yenduna le akabanga nakuthi I need to do right ngala. Yes. Wakhipha wenzakalani noma uvesana wathi ngiyalobola mina la ekhaya. Wow, uGayi wazama inkosi yami ukukhombisa ukuthi uyindoda emadodeni. Phela as much as ngizalwa induna uyazi ukuthi angizothatha noma yini because vele ekhaya ayikho into besingenzela yona. So obviously yena kumele enze kangcono. Yabo. So uGayi bandla inkosi yami hayi wazama sahamba saya kwama date noGayi sakhuluma kanje futhi bengashahile lento etheni because ngamtshela uGayi ukuthi ake mina ngiyintombi. Okay. Yeah. Nosisi bami sihamba kanje ivision yethu ukuthi sibe kanje kanje. Luckily noGayi futhi sahlangana seniqedene isikole. I'm sure pressure ayinayo. I know. Shame isikhona ngempela ngisengisiqedile isikole ngicathi kwabo sisi bami laba beza ngemuva bawuthiwa babesafunda ngaleso sikhathi. Okay. So yeah uGayi wayibika wathi ucela ukuvela ekhaya ngendlela right because uyabona ukuthi nginto leqhamuka ekhaya elihloniphekile. So naye kumele enze into elungile waphela umuzi wendoda lo. Bathina abazali phela uzalwa induna. Zala induna. Uma ngahamba ngawuchaza ekhaya ngaqala ngaxoxela usisi bami ngiqala before indaba ifike ngama. Ngaqola usisi bami ngathi hey sasikhole istep. Nayi lento lebesithi sizigcinele yona sekuyenzeka manje ngabe ngiready yini. Now it's the time. I was so excited and nervous at the same time. Ngakhuluma nosisi bami bathi ayabatshela umama ngathi ayangabi ready.
Kanti lo mdala uzomtshela wathi ngeke phela kusasa unyaka wonke cishe sekudlule 3 weeks ngishilo. Kwathiwa ngeke phela ngaze kuphela unyaka ungasho. Lapho uneminyaka mingaki? At that time kwasekuna 21. 21. Imagine ila iqala impilo yakho. Iqala khona because mina ngaqeda isikole kuna 18. And then ngaba se-university for the past 3 years. Ingabe ngithi imayiqala like impilo yakho. Hayi ngathi hayi sekuyisikhathi because I know guy ulimi lakhe bandla. So abafunanga nokwenzela umemulo oqala ke before bakulokhuza. Well, process yamemulo at that year. So wase bakhuluma nomama kuma wathi sicela senze umemulo kulonyaka uguy cela sibekezelele. And then the following year that's where sobona khona ukuthi sikhiphe ngendlela right la ekhaya. I'm sure basebethi nje ngithathela ngani yethu. Hayi. So it was a great experience. Shame sahlangana ngempela noguy. Ngenzela umemulo wokuhle ke naye uguy wavela ke wangixhuma ngemali yangempela ngithi phela ufuna kucaca. Yebo wangihloma. Pressure. Yep. Wangihloma uguy ufuna ukwenza sure ukuthi noma ngabe ubawo la esibayeni uyibhekile. Don't touch. Ukuthi hayi competition itaph. And ayitaph wangempela shame sami. So yeah, yonke into futhi yahamba ngeprocess esasifuna ihambe ngayo. So wase yafika ke for ukuzolobola. Wase yafika uguy ukuzolobola ngoMarch ngonyaka olandelayo umemulo ngoNovember ngonyaka previous. And then wathi ngoMarch achitha ngamaseko. Ngingasakwazi ukulinda. Ubaba wenjani excitement kumenyeza ukuthi sikhulekile ekhaya? Well ubaba wejabulile ngifuna uqama ngokubona kwami nokwazi kwami ngabona ngathi bapho ujabulile. Yeah. Well ubaba wejabulile uma wejabulile auntie kikiza kumnandi kunjeyana ayike kwase kuphoqa ukuthi ngihambe phela ngemzini wami nami ngiyohlala nomyeni wami. Yeah. Iphenya injani phela ushiyuma wakho, you share your sisters. Uya nje endaweni ongayazi ulahliwe. Ngeke uzukhole because inyanga yokuqala njalo ngama weekend ngangihamba ngekhaya. Akujwayeleki phela semzini yabantu la. Akujwayeleki semzini yabantu so ngihlala. Awuvumanga umshado wakho wenza wesiZulu noma wesilungu? Sawenza ukubili. Kodwa uqala obalekile kuwona wesiZulu because ngiqede kwenza umemulo wami wathi baba obalekile umsebenzi kumele siwenze ulo wesiZulu umshado. Ubani lo oma esigcawini abuza umbuzo iphoyisa lenkosi? Iphoyisa lenkosi yes. Awuvumanga nephoyisa lenkosi ukuthi uyamthatha? Ngokusubuyizwe ekhaya nje wena. Inyawo ayisaphela ekhaya. Ngavuma phela kodwa ekhaya futhi nayo understand because mengisekhaya ngangiye mhlawumbe ngolesihlanu ngibuye ngomgqibelo ngavuma ukuthi ngihambe weekend yonke because nayo wayethanda ukuba nami. Umuntu onjani uhusband? Well husband umuntu open kakhulu. Akasiye futhi umuntu ongathi kunzima ukuthi ukhulume naye noma mhlawumbe uma ubona ukuthi kune issue zami kuyi-address akasiye umuntu olikhulu ngaleyo ndlela. Yabo. So umuntu okwazi ukuthi ufuna uku-address i-issue kube lula. So yeah. So manje ke like yabona uyang excited nami umshado or wenza the way o planning akona manje inkingi isiqalaphi? Well yonke into yahamba kahle. Yonke into yahamba kahle kwangekho ama suspicions futhi angifuni uqomanga. Ayikho into engangiyisola noba into yayisolisa. Not until siqale inkonzo yasekamereni. Baba sekhaya. So baba sekhaya naye wayazi ukuthi so not until iqala inkonzo your first night. First night. So inkinga yaqala your first night. Well angithi la ngifuna khona because ngiqala ngisaba. Ngangisaba. So uguy nawathi ayikho pressure. Umfazi wami ngoba ayikho into engijahile yabo. So ngisemshadweni ukukhuluma iqiniso uqala ukuthi wenza inkonzo yasekamereni I think kwaba 2 or 3 months. Usaqedwe isibindi. Yeah, ngangakabi ready ngifuna uqama. Okay. Ngangakabi because he's a good guy. He's a good guy, a loving guy futhi yabo. Kodwa ngangisengithi nje masiqala ngithi we. Yabo yonke lento sasixoxa nosisibami. Yeah. Ukuthi kuba buhlungu. Isiringa la. Yonke into kuvele kudlala imovie ngithi ngangakabi ready njalo and show he was so patient, yes. Oh, that's Waba so patient sweet. uguy well. Not until siqale ukuyenza. Okay. So uguy wazi ukuthi ngiyintombi engazi ukuthi ngiyintombi. I mean ngiyintombi Iyona vele. Guy, it's the most sad story I've ever spoken about kulento. So guys aqala ke sathi siyaheva nami ngangithi ayi ngiready la because wathi asiqala lephodla lewayini. Ukuze nami ngizokwazi ukuba sazi. Calm it down. Sipho lephodla lewayini we started sathi siyaqala ukuheva. Uguy immediately siqala wavitana wasuka. I'm like kwenzakalani? Athi avela ngibuke first kasi sithi umuntu ozosuka kuwena ebese hlale khona lo mbed angibuki angibona ukuthi usiza ibhele emehlweni kuguy. I'm like kwenze njani? Angazi. I've never had sex. Angazi kwenzakalani yabo. So you're thinking maybe this is normal? Yabo angazi ngimuzwa ukuthi sekwenzakalani ke manje
ngabe yonke into ihamba kahle athi indaba ngimqambela amanga ngani. Mengithi ngiyabheka it's not like khona la ngeke ngaya khona ngahamba nabangani bami ngangamtshela ngiqamba amanga ngani. Athi okay shuthi wena nabantu bakini niloko nosisi bakho lo nithi neyintombi anizona. I'm like osisi bami bafika kanjani ubuntombi bami bafika kanjani because manje now it's the time whereby ngizobreak khona akekho umuntu esengangalala naye. Hayi ugaya ngitshela ukuthi ayikho lento engishoyo indlela azizwa ngayo uzwe ngazo ukuthi umphakathi wonke wasesigodini sangakithi seliphuma kumina. Exactly. So nga-offendeka akukho okuthele ngakusho ngavele ngakhala wangishiya kanjalo eroomini uGayi wahamba. Ngathi ngithe ngezwa few minutes later uGayi sekhala imoto eminyango yabephuma imoto mind you kuntambama mhlawumbe ngabo 7 ebusuku. Ngathi ngezwa sekhala imoto uGayi seyaphuma uyahamba. Mayethi umphakathi usho ukuthi ezifo wena ade uhamba ulala nje. Shoot angazi ngayenza sex before. So yena meze ngitshela ukuthi indlela mina engiyiyona ungathi wonke amadoda esigodi asephuma kumina. Wena how did you feel first time yakho wakhathi ke nanilala? Yo kwakubuhlungu ngifuna uqamba. Kwakubuhlungu because lento ayidiscover vele siqala ukulala. Lento yonke lento lena ayishoyo angitshela yona ungitshela nje ngiyaqala ukwenza sex. 2 uzokhuluma amagama nje ngisho kuthiwa mhlawumbe wezwa ngendlela ezwa ngayo ukuba waye addressa ngendlela engcono kunokuthi asho ngalendlela asho ngayo. So kwababuhlungu kakhulu ngalala kungalaleki ngakhala ubusuku bonke uGayi akabuyi ngingedwa manje kulendlu. uGayi akabuyi abuye ngakusasa befika mhlawumbe ngabo 9 ekuseni 9 yabo 10 ekuseni ngithi ngizama ukumenzela ibreakfast athi angasathinta lutho yakwakhe. Sekuyikwakhe kusona umuzi wethu. The last time ngicheka kuumuzi wethu. Ekuumuzi wethu. Sethi hayi ngasathinta lutho nebreakfast engifuna ukulenza uyabonga usedlile out. Ngimuthi umuthi udlile out ulidle kuphi kwenzakalani la athi ucela ukubiza meeting because manje into atshelwe yona akasiyo into ayificile and ususpend imali eningi for mina. And uqinisile because mengithi ngiyabala imali angixhoma ngayo was more than not less than 15,000 angixhoma ngayo ekhanda. Ngomemulo wami. But when akhathi kwenzeka I'm trying to understand akhathi kwenzeka ipenetration wayizwa le pain ababekhuluma ngayo like nani ikhuluma ngayo uma ukuthi kuthiwa experience njani. Angifuni uqamba angizwa because ngicathi lento ayisemcabanga nami ukuthi ngizozwa le pain in the meantime still waiting for it. I was still waiting ngathi uGayi useqala uyaqeda yena already. Sure. Imagine I'm still waiting for the pain mina. uGayi wathi ngeke sisakwazi. And then ngoba efuna i-family meeting uGayi ke afike akhulume nami bese angitshela ukuthi aye ubona ukuthi ukhona into asangayikhuluma nami manje ingekho imndeni yethu. Ngathi mina ayikho indlela ukuthi sikwazi ukulungisa le issue sobabili ngaphandle ukuthi kusize sifake amalungu omndeni because mase kuza abantu abadala shothi lento esisihlulile thina sobabili. uGayi wathi hayi akabona sikhona indlela esingalungisa ngayo thina sobabili because mengibuza ngiyamtshela uyangibuza uGayi ukuthi ukhona umuntu esiwalana naye before ngicela ungitshela iqiniso ngiyamtshela ukuthi cha akekho. And lapho ngempela akekho. Shuthi inkolo into ayifica lapho uthi angabuye ekseni athi ke ufuna i-meeting. Nami ngisafisa ukwazi ukuthi ngabe yini ayifica. Okay, uGayi abiza i-meeting xa kulesithathu ngalelo langa. uGayi athi ucela kube khona i-meeting ngolesihlanu. Ngithi mina okay ayikho inkinga. Immediately ubhuti ahamba ogeza aphume futhi ahamba athi akazokwazi ukuhlala nami la endlini nolathi kuzobe khona i-meeting. So umuzi lo ucela ukushiya nami. Uyena ozohamba olala ehotel. Sanyanya. Angaze kwaze ukulala endlini yomuntu obelalwa isigodi sonke. Lawo mazwi asaringa kumina kuze kube namhlanje. Ngihlale ngifanele usisi wami omdala. Uyena engine bond naye webhayi bengikwazi ukushare ama secrets naye iqala before kuze kwazi abanye noma kuze kwazi uma kwazi umndeni. Tshela ngithi sisikuno 1 no 2 no 3 osuwenzakalile la. Athi hayi awume ngize lapha siludaba singaxoxa efonini. Nangempela uphumeza gijime afike emefika ngitshela ukuthi hayi sithi siyazama nomini wami izolo sithi siyaqala senze ucansi hayi. Umuntu angitshela kanje ukuthi mina ngathi ngilala esigodi sonke whatsoever washo wonke amagama ebuhlungu ngisakwazi ukwaphinda kuwena njengamanje. Athi hayi mntama uzovela sithole usizo before size kuze kufike i-family meeting le. Official njoba ngiza kuwena mina namhlanje kulesithathu kumele senze lento kusasa. Ngoba phela i-family meeting ngomgqibelo. Hayi nangempela athi ukhona ubaba amaziyo wasesigodini ozokwazi ukusisiza asikwazi siyohlola kuyena. Sure. Angikaze ngahlola.
Sure. Angazi lutho ngobaba kwayena wangithusa ukuthi nobaba mazi yasesigodini mdala. So Yeah. I'm sure. Iqale ngithuse lento lena, iqale ngithuse ukuthi ngempela sengaze kufike la. Kwenzakalani ngami? Sengizibuza mina-ke msolo. Like yonke lento is within a few seconds. How? Impilo yakho yashintsha, yatwista nje. Sengiyigcina isikhathi eside kanje. 21 years. Sure. 21 years. Ngithi okay ayisihambe nosisi wami ngihambe ngiyakhala ungasalaleki ngifuna uqhama ungalaleki. Fanele. Ngihambe ke noSamazama nkosiyami ungisiza because ngangisengilala la endlini. Yena bese hlala lapha endlini. Sahamba la ngempela sanobaba baba ngikhulume ngifike ngisho ukuthi hayi ngizosho issue yami la kuno 1 no 2 no 3 kwenzakalile la umyeni wami usefice kanje and mina iqiniso ngiyalazi akekho umuntu osilisa angaze ngasoma ngisho kusoma lokusoma kuthiwa kukhona ngangakazi. Nangempela ubaba ke ubaba ngitshela ukuthi hayi mntana lento isho ukuthi ungena la inkinga yakho ngabe ngiyibona. Yini inkinga? Sibaba mengena eminyaka inkinga yami ngabe uyibona inkinga yami isemndinini. Lento eyenzeka kumina ubutombi baba bukaze kahle kahle baba khona from birth ukuzala kwami ngangakaze vele ngibe intombi. Kanjani? Ngibe uthi mina kwenzeka kanjani lo ngaphela akekho umuntu osesengalala angaze futhi ngadlwengulwa angazi nje yabo. Hayi baba bese ngitshela ukuthi njoba namantombazane kini niba u5. Yeah. Akekho noyedwa intombi. Nayo sisakho lokuphelezela bonke. Washo ukuthi akekho noyedwa intombi and njengoba ninje ngane zami noniwo babuyi. Naresho bakwenu? Hayi ngavela nga-understand amesho ngala ngithi hayi baba ubaba wethu akakaze alala nathi. Ubaba akakaze sidlwengule. Ubaba akakaze sinokubeza ngokucansi nangenye indlela noba yabo athi kunjalo ngiyazi. Kodwa nibona ukuthi ubaba wenu njengoba eyinduna njengoba kunobucwebo obungaka kini. Nibona ukuthi nje yini ngoba wena ngasebenzi. Imali yomnduna. Imali yomnduna kodwa manje mesho kubaba mabe ngisho njalo namathi ubaba akwazi umnduna into efike ngekhathi kuzalwa usisi wami lokuqala. That's where amandla ubaba akawathola khona. Yabo ngosama oqala. Mengithi ngiyayizwa le ndaba ngizwa kuthiwa ubaba wethu ubethumela izilwane besilalwa izilwane. Kahle kahle silala izilwane sonke. Njoba siba u5 samantombazana. My goodness. So ngoba ethi kena ekuzalweni kwenu izilwane zalala nani nizalwa. Sisilungi lento le yaqala ngosisi wami omdala. So ubaba mengithi ngiyabheka. Ubaba okhuleni kwakhe ubaba wakhula ehlupheka. Engakafiki engakazwa noma. Ubaba wakhula ehlupheka, shuthi ubaba wathi senomfazi wafisa ukuthi naye abe nomfazi ongekaze ahlupheke, abe nekhaya elifudumele. So wathi methola ingane entombazane yokuqala ilapho baba qala khona shuthi ukuthi izilwane zakhe zisebenza. Zaqala ngosisi wami oqala. Lo engihambe naye usethola le ndaba ehamba nami lethe mina ukuthi kahle kahle sonke. Jeez. Ubaba usihlukumezile. So izilwane I'm trying to understand zalala nani nisaseswini noma ilala nani nizalwa nje. Shuthi kahle kahle ngasho ukuthi dlala ngaze esiswini because uqala ukulala kwesilwane saqala ngosisi wami nomdala esezaliwe yena. So that's where it started ukuzala kwakhe. Shuthi kwakwaziwa ukuthi baba ngazi noba wayebhula ukuthi ubaba umama ingane zakhe zonke zamantombazane. Because umama wayethi memitha nje njalo kwakuyintombazane njalo. Okay, ngiyasuka ke umuntu lo sizayo nalolu daba nilisaphi? Umuntu lo sizayo ke asitshele issue yethu, asitshele ukuthi ayikho indlela angasiza ngayo into engasiza la iqiniso phela awukho umuthi noba asikho iswasho esingasebenza njengamanje. Ekumele isebenze ubaba kumele akhulume iqiniso ukuzoqaqeka yonke lento le. Manje akekho sekwaphuphelele nesilwane. Sure. Akekho like mase sithi ngiyayicabanga lento lena angikaze ngiphuphe ngidlalwa isilwane. Sure. Kwanzima. So it's so sad ukuthi ubaba wakho uyakushadisa kodwa uyazi ukuthi kena khona isilwane esumnyeni wakho. Kufanele ukuthi phela spiritual husband leso. Ubaba wangikhombisa ukuthi unenhliziyo ubaba kahlahla akasithandi. Ubaba shothi kahlahla akakaze asithanda into ebeyithanda kuthina umnotho. Because umnotho wakhe ubulele kuthina. Uma usekwaba nama miscarriage awu2 ngicabanga. Only to find out lo miscarriage ungane zabafana. So izilwane zayingabafuna abafana. Zazila nje lento esesiswini sho straight esibelethini sama. Ingane kumele ihlala kuyontombazane kuphela. What I'd like to know is ukuthi ke nakhatheke usushada ekhenda over to omunye umndeni. Isilwane sahamba nawo noma silala nawo mosegcikeni. Isilwane sho sahamba nami.
ngoba phela isibasho ukuthi into kahle kahle ekumina ekhule kumina njengoba eshilo nobaba lona ukuthi angikaze ngaba virgin from ngizalwa angikaze ngibe intombi. So ukuphuma kwami esibelethweni immediately ngiphuma that's why isilwane singenelele sine right. Yes, so ukukhula kwami ngikhula vele ngiyinto nje la isilwane. So akhathe ngene umyeni wakho, now it makes sense ukuthi yindaba afila kanjena. Experience ebuhlungu engathi ubaba ngiphinde futhi ngimxolele because angazi ukuthi mengithi ngiyaphuma kule situation engaphuma kuyona kanjani. Ngisaba ngisho ukuthola omunye umuntu. Umyeni wami before sifike ukuthola kwabanye abantu, i-information lesenitholile-ke i-family meeting yenzeka. Kuthiwani kuyona? Yenzeka i-family meeting ngosuku olulandelayo. So masisuka thina lana kubaba lo osihlolelayo sendlini, ngidinwe ngigalonwabo. Usesamathi angayi ekhaya. Because mengiyekhaya manje lento izoruna yonke lento le. Asilinde ukuthi kube khona i-meeting whereby la so addressa khona i-issue khona sesisonke. Yabo. Hayi usesami besetshala laba abanye ukuthi ucela bafike la emzini wami. Bafike sikhulume ngempela nodadewethu babezolalela la kumina because vele i-meeting ezoba ngakusasa. Bangilalisa ke la emzini. Manje umyeni akafoni. Angimazi ukuthi ukuphi. Angimazi ukuthi ukweliphi ihhotela. Angimthole ifoni ivaliwe. Kodwa i-meeting uzokwazi ngani ukuthi nini? That's the thing. Sihlaleke usengakusasa kube usuku le-meeting senza amalungiselelo. Sabagalona badiniwe because nabo sebeyaxaka ukuthi shuthi into ekwenzeka nakuthina le. Yeah. Yabo. Nangempela ke ifika i-meeting afika umyeni wami. Ufika umyeni wami ugqwele impahla egqoke mhla egcina ukufika la endlini. Shema indoda isangena. Isono ngangiqala ukubona umuntu ame-exuthela ngale ndlela. Ngangiqala ukumbona kwangathi ngibona isilwane. Basically because ngangingamazi lo muntu. Ngiyafisa uku-understand ipain yakhe but nami ngisanento mina entsha engingayazi. Yes. Yo, silunga kubuhlungu shame. Angifuni ngama. Yahamba kanjani i-meeting? Kwaba khona i-meeting on Saturday, bafika imndeni nangempela uma ayikho le nto. Uma ayikho le nto, umyeni wakhe akakaze ayenze le nto leyo, bese ngithi ngiyi-address issue ukuthi ma umyeni wami emva kokuthi ahambe ngihambile ngakwenza u-1 no-2 no-3 ngihamba nosesami uphumza. Masifika nosesami sathola ukuthi ubaba usenze u-1 no-2 no-3. Wathi shuthi thina umyeni wakhe asimhloniphi. Shuthi thina asi-appreciate ubaba into asesenzele yona iminyaka emingaka esikhulisela ekhayeni elifudumele elinayo yonke into esiyidingayo efisa ngisho ingaze ngaphandle. Abakubo kamyeni wami okubuhlungu bona abasho ukuthi ayikho into abangayikhuluma because udaba shuthi lasekhaya bona into abayicelayo inkomo zabo. Okay, usuchazile udaba ukuthi ubuya ngisho nangumuntu u-A no B no C. Yebo. Uhusband uhlela uthini lapho uyezwa phela manje ukuthi kena this is not even your fault. Wena wengangeni. Uhusband wengangeni futhi ngathi kangi-understand lapho ngakhona because lo muntu useспende kakhulu imali kumina. But kena it's not your fault. You understand leyo part ukuthi noba uthi nirojiwe. Yeah. Nirojwe umuntu oselfish owayicabangela yena. Kunjalo. But masumtshela lento amazwi akhe athini ke yena? Well yena mesho uthi uma ukuthi umndeni uyayiphika lento because uma akayazi lento. Ubaba usho kahle ukuthi uyasukela. Angayenza kanjani into enjalo eingaleni zakhe. So ekugcineni iblame mina nosisibaba. Futhi ukuthi lento esikhulumayo into esizithathela yona shuthi lento siyibona ukuthi umdlalo shuthi mina ngangiyazi inhloso ukuthi ngizongena lo mshado ngangibuka iphakethe lakhe. Because mase ibuka lento lena ngokuyitshatsha kwakhe mina ngangizela imali yakhe. Shuthi ngangibona ubucwebo ngangibaya nemali shuthi angixhoma ngayo. So mina ngase ngahehwa lezo zinto ke so ngiyeza la ngoba ngizofuna imali. Sure, so umndeni ofuna inkomo ubaba ke manje ngoba sekufuna le inkomo yena uthini? Ubaba usizena ayizikho inkomo zakhe ezohamba la kwakhe. Sekuyimpi ke manje because ubaba unqaba la inkomo baba loyo futhi ebe elazi iqiniso. Baba welazi iqiniso so ngangasa understand ukuthi ubuselfish bakhe kwakusemayelana nani. Wakwaya wakhuluma naye ubaba ke seyedwa ke. Ngangakazi. Angifuni qama ngangakazi till today because yini engizokhuluma naye umuntu ephika. Uma nawe uyakuvuna. So inkomo zagcina ibuyile. Inkomo sekuphoqa ukuthi ibuye because uGuy washo ukuthi yena uyahamba akazohlala nalo muzi. Uma ukuthi thina inkomo sithi siyayigwinya ekhaya ngale ndlela sithi siyigwinya ngayo kulungile. Yena kodwa akazokwazi ukushada naye. Akasokwazi ukuqhubeka kunomshado lo. Kunaloko ngisho usetholile umuntu. So konke nje sisiloku konke kwenzeka kushesha
ngangazi ukuthi impilo yakho yaphenduka just like that. sengiyiphathe kahle manje iminyaka emingaka. Uma wakho-ke isiphelile i-meeting nabo dadweni seniba u-5 nonke nisanda ukuthola ukuthi-ke aniphelele ngenxa yey'lwane kababa. Yena as a mother-ke like ayikho mhlawumbe into athi kulungile ngizozama ngiyovundulula ngithole ukuthi ubabweni ngempela uyenzile lento. Nopho unaloko weblame thina because uthi thina sihlangene ngomyeni wakhe. Bapho sesibakho manje. Osisibami sebephila impilo zabo la baphila khona. Abanye bahlala ngondawonye because laba bawu-3 abokuqala bawu-3 bahlala ngandawonye kodwa abasahlala ekhaya. Sonke sahamba ekhaya. So nonke nahamba ekhaya. Sonke sahamba ekhaya sayihlalela ngokuhlukana emadolobheni ahlukahlukene sonke. So into esiyenzakala-ke uma akaphilile ekhaya yona khole sitholayo uma akaphilile ekhaya shuthi apparently lezi lwana shuthi seyidila nabo because akusekho umuntu ayisadli. And mase singasekho thina la ekhaya sonke ilwane ziyalamba shuthi. Nina nalithola usizo ngoba phela ngikuza ukuthi-ke nihamba nazo. Well sihamba nazo ilwane kuze kube namhlanje usizo mina bengakaze ngithole. And kosisibama akekho bese-ke washada and ama-relationship Awalast. Wena usuke wangena kwi-relationship? Hey ngeke ngisakwazi nkosami sesilungu ngiyafuna uqhamanga. Ngeke ngize ngisakwazi sengidabajeke kakhulu le ndlela ukuthi into ebengithi ngiyigcinela wona iminyaka yonke 21 years ayisenzakalanga ngoba umehluko uzokwenza. So umshado wakho last 3 months. 3 months. Ex-husband not divorce officially. Well ex-husband kwakusekumele ngimkhulule because ngisengihlukumezeka. Bese fika nalo isayidi lelakhe endlini kulala mina kahle ngisengiphenduka imaid. Because kwamele ngiwashe ngenze yonke into ngiclean engabe kukhona umuntu ozofika isivakashi okutshela mina ukuthi bani balungisa abantu abafika namhlanje abenze sure ukuthi uhlala erumini levakashi. Jesus. So ngisengifile ngathi ngumkhofu emshadweni wami so ngabona ukuthi ongcono ngivethane ngimkhulule mfana abantu ngoba inkinga ayikho naye inami. Sure. So manje-ke ka-Black Life sibesenzisana nodokotela besintu. Would you like ukuthi mhlambe omunye wabo uxoxisane nabo and see if maybe ikhona into engakusiza ngayo ngoba phela you still young usamncane. Ngeke andawakabe nazo nengane I'm sure uyafisa nawe ukuba nengane. Ngiyafisa ngempela. And ngeke uphile impilo yakho lokhu ubaleka ukuthi sazothetha lelinye icala futhi so would you like ukuthi mhlambe sibanikeze ama-details akho bakhulume nawe? Sesilungu sengizamela abantu abaningi kodwa if nibathemba nabantu ukuthi bazokwazi ukungisiza ngajabulela nokuluphi usizo lungaqhamuka njengamanje. Because isime ngikusona angisalali ngisho ebusuku sengiphila ngokukhala noma ngiphila ngamaphilisi ukuthi ngilale. How's the relationship yakho noma nobaba manje? Asikaze sikhulume ever since ngahamba ekhaya. How many years now? 2 years lento yenzekile. 2 years. 2 years njengoba nga-25 nje kulo nyaka. Like bakuphuca impilo yakho kanjalo nje? Ngimncane and abakhole engatholayo because usisi wami nakhona okwazi uku-update angitshela ukuthi hayi uma kuthiwa ngaphilile ekhaya. Uma kuthiwa usegqoko o-11 to 12. Swanga. Emzimbeni uphelile and ubaba uyamhlukumeza. Yazi ngibonga isibindi sakho sokuthi kena ushare lesi story. I don't think ukhona umuntu wesifazane ofisa go through lento go through yona. Angifisele ngisho isitha sami sokugcina. Like abantu besifazane abaningi bakhishwa ama-side chick bayashawa but wena like ubaba wakho alibulala ikusasa lakho ungakazalwa. Yep. Wadecide nje ngempilo yakho ungakazalwa. Yeah. I'm so sorry that you went through all that. Kulungile sesilungu sengaze ngajwayela so isitolo bengakaze ngakhuluma naso leso and njengoba ngikhulume nawe namhlanje ngizizwa ngathi ngiba ngcono. Because into ebengiyivalele ngaphakathi ngikhuluma nosisi bami kuphela ngazi ngikhuluma nomuntu ngaphandle so ngiyabonga kakhulu ngalithuba unginikele lona. No, bonga thina ukuthi uthembe thina uthembe nababukeli ukuthi-ke namabezwa lento mhlawumbe khona udinga usizo nje uzosizakala mhlawumbe khona ongabanga nesibindi sokuthi athathe inyathelo zokuthi hamba ubheke ukuthi yini wrong. Ngoba-ke kwesikhathi-ke ikusasa lethu siyaphucwa singazi nokwazi ukuthi siphuciwe but ubuhlungu makuwubaba. Ubuhlungu kakhulu makuwubaba. Yo, nezela ababukeli emakhaya yaze yanzima indaba yaze yabuhlungu. Ayikho into ephula inhliziyo njengokuthi umuntu wasekhaya akuphuca isasa lakho. Ubuyasho ukuthi-ke wayeyigcinela ukuthi nje mayishada umyeni wakhe amfice phelele akho umuzi athole iy'ngane zakhe kodwa lokho akwenzekanga 3 months umshado waphela.
Yo, siyabonga kakhulu ukuthi nibe naso lesi siqephu singabuyela nemendweni. Please don't forget to share, like and subscribe. NguLungsta. Ungakhohlwa izibet lapha ubhalwe uBlack 50. Makuthi nawe unodaba lakho lokushisayo ungakwazi ukukhuluma ngalo and ungathanda ukuthi uzosharisha ngoba phela masikhuluma siyaphola. Uyasho nosisi ukuthi kena ngoba ekhuluma nje uyazizwa ukuthi useqala ngisho nokuphola. Okubalekile ukuphola kwethu. Okubalekile njalo hayi ukuthi ubantu uzothini okubalekile bakithi ukuphola kwethu asipholeni bakithi sidlule kulezi zimo siqhubeke nempilo siyabonga kakhulu Is the Black Life TV